Hey, salukwazi sekiwe. Nangi lo isakaza ngenyevu. Suphindile futhi uyasangana. Wena welile wamasimba wena. Umthetho wakho ulo uyikhuhlakhuhla lapha emthondweni kaTshatha, uyikhuhlakhuhla lapha emthondweni kaTshatha. Awukahle welile. Umthetho wakho lamasende wena wafuna wonke nje kanye kanye. Wonke nje kanye kanye. Uyikhuhlakhuhla emthondweni kaKhuzani, uyikhuhlakhuhla emthondweni kaTshatha. Uyikhuhlakhuhla emthondweni yamalunda lawa, amanye amalunda lawa uyikhuhlakhuhla emthondweni yonke nje imthondo wena lo uyikhuhlakhuhla ku ufunane emadodeni welile, ufunane emadodeni sifebe. Ingxabano kaTshatha nomcineka uwumfazi, ufunani kuyo wena? Ufunani mfazi ndini, gogo ndini, ey'ndabeni zamadoda? Uma engabe amadoda engaboni ngasolinye, awekho yini amanye amadoda angakwazi ukungena indaba yamadoda angaboni ngasolinye? Uwumfazi, umensa ikhwehlela, ufunani ey'ndabeni zamadoda? Ulo uzosakaza ikiwi lana ey'ndabeni zamadoda, sifebe, ufunani la wena? Funani ey'ndabeni zamadoda wena? Ulo uzosantula amazinyo akuhlaza la ey'ndabeni zamadoda. Umcineka kade kuvakashele zolo lokhu ehamba nokhuzana, namhlanje wena uvuka uyamthuka, uvuka uyamdelela, uvuka uyampenda, uyamnameka. Ufunane ey'ndabeni zikaTshatha nomcineka wena? Umfazi wena, umfazi wena. Indaba kaMcineka noTshatha, uma ngabe ngempela idinga ukungenelelwa, akhona amadoda aqotho angangenelela indaba kaTshatha nomcineka. Hayi, umfazi ommensa ngaphansi nangaphezulu, ufunane wena welile? Sikhathele nguwe manje, sikhathele nje lamasimba akho. Mina akanginandaba ukuthi uhlezi uhamba nokhuzana, amasimba kwayona leyo nto nje. Nali iqhawe lami, nginako nje ukuthi ngibuye ngithi ukuligxeka kancane. Kwayilona nje iqhawe lami libudedengu, libudedengu nje iqhawe, uyabona? Ngoba umuntu onjengowelile owugaxekile inyama yomsipha ey'ndabeni zamadoda, umuntu ohleze egaxeke emadodeni, ezogovozela amadoda ngamasimba ey'bhukabhuka ey'vuthiwe ey'ntshwamile zamathanga agcwele ikliwi. Iqhawe lami lifunani kulowo masimba omfazi ongena dignity, umfazi ongahlelekile kanje? Bebangaka abafazi abanesithunzi, abanesizotha, abafazi abane integrity. Iqhawe lami lifunani lenja? Lifunani lo doti lo? Lamasimba la ubona ngiwashaya ngiwaphindelela nje, ingoba lamasimba lawa ake angithuka, ngawaziba ngayithulela nje. Le voice note nje engiphendule ngayo bekweyesibili uwelile ngithuka. Bekweyesibili. Okokuqala ngathula. Sayinyathela leyo ndaba sinomhla ka1, sayinyathela sashaya ngathi ayenzekanga. Engithukuwelile ngingenze lutho, ngingamenzanga lutho. Wangibiza ngazo zonke inhlamba. Sinezinsizwa lapha nomhla ka1, sayinyathela leyo ndaba leyo, ayangachuma nangayazi. Le VN ke ngiyiphendulileke le bekokwesibili ezongidakelwa lo mfazi lo. Ingakho ngimshaya ngimphindelela. Ngifuna nje lo mfazi angaphinde nje, angaphinde azosantula isihobho sakhe la phambi kwegama lami. Ngifuna nje angaphinde azonukisa ingquza la phambi kwegama lami. Namhlanje ubizo umcineka lesi sifebe lesi sabuya emendweni, sahlulwa umendo. Yayilotsholiwe lenja, iganile, ishadile, yahlulwa umendo, yabuyela ekhaya. Sifebe lesi. Namhlanje makufuneka avakashelwe, kuphoqile ukuthi kuyiwe elokhuzeni lapha kwaMchunu. Akakhulelanga nakhona kwaMchunu lenja le, ayikhulelanga ngisho kwaMchunu. Siyazazi indaba zakho nawe, ukuthi sithule nje ngoba sibona abafazi, sithule nje asibona abafazi. Siyazazi ezakho wena, siyazazi ezakho. Uhamba ugaxeka lana ey'ndabeni zamadoda, uhamba ugaxeka, usantula imlenze lana, ukunyanyisa ngekiwi yamasimba. Funani emadodeni, mfazindini, funani emadodeni, sifebendini. Mina ungayithatha izinyathelo zakho zamasemba zokukhombisa mina ukuthi ngubani. Basho bathi thatha inyathelo, hambe uyovula amacala, hambe uyowavula lowo masemba amacala akho. Mina ngizokukhombisa ukuthi ngubani mina. Hambe uyowavula izinhlunu zamacala lezo, mina ngizokuprovela mina ukuthi who am I. Angona mina lezi intithithi zeyinothongo omsizi bakho noJobe wamasimba lana, angiyona lo malebe lawo mina. Lezo ntethe lezo labafana abanyanyisayo hlezi ubhizi ukhenquzana bindaba, angona lonja leyo mina. Nokuprovela mina. Uyanyanyisa welile, uyanyanyisa welile Mchunu, unesidini, unesicefe, uyanyanyisa la kumaskandi nje, isidina nguni, uyanyanyisa nje, uyanyanyisa nje. Mangizwa ivoice yakho nje usaqala ukhuluma ukuthi angihlanzi, ungathi uyanya, ungathi uyabhosha, sifebe.